Nina bendlovena amandla nazi indaba ze-1KZNTV nifundela uphilano kacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. U-Ramaphosa Ukhuze Ibuya kwesobumengameli. Lizilengisile Iphoyisa belusola ngokubulala. Kanti indida ngabamuke nolwandle eThekwini. Sanimukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Iyaqhubeka ingqungquthela lokukhetha ubuholo obusha be-ANC njengoba sekuqhubeka uhlelo lokukhethwa kwamalungu esigungu esiphezulu emva kokuthi ubuholo obuphezulu sebukhethiwe. Umengameli Ramaphosa ubuye ihlandla lesibili. Fikele embalula wakhethelwa kwesikanobhala uDkt U-Ramaphosa wakhethelwa soba ngumgcini mafa kanti uGwede Mantashe wabuyiselwa kwesikahlalo. Ziyaqhubeka inhlelo zokuvotelwa kwamalungu esigungu esiphezulu e-ANC kulandela ukuthi namhlanje kugcinye kumenyezelwe ngokusemthethweni abayisikhombisa abazophatha lona leli qembu. Umnomzane Ramaphosa ubuyile ihlandla lesibili kwase umnomzane uPaul Mashatile yena waba ngusekela wakhe wesikasihlalo. Umnomzane uGwede Mantashe ubuyile esikhundleni sakhe. Phinde kwase kuba unobhala ufikile embalula uyena othathe sona lesi sikhundla wasekuthi usekela owokuqala kwaba uNomvula Monkonyane owesibili waba uMarobin Ramakgopa. Agcinanga lapho kube sekwenyezelwa futhi nomgcini mafa wayo lenhlangano njengoba uGwen Ramakgopa kuba uyena othathe lesi sikhundla. And so for Comrade Anc.Lizilengisile, the total number of votes voted are 1,000. Total is 1,897. And for Comrade Ramaphosa Cyril, his total is 2,000. Sibe sesikhulumisana namalunga ahlukene ANC njengoba kade kulungiselela yona lenkomfa ebemningi imikhankaso abantu behlukene ngembono yabantu ababafunayo. Bebekade uhlangothi luhambisana noDkt Uzwelimkhize bathi bayamkela imphumela kepha ke bazoqinisekisa ukuthi mangabe sekubuyele emuva kuzomele kulelo ukuthi kubunjwane. ANC inhlangano eyodwa, it's a unitary organization kodwa futhi ANC esebenzisa intando yeningi. There's what we call in the ANC democratic centralism. Once a decision has been taken by a structure, which is a conference in this case, a decision has been taken by this structure, which President Ramaphosa will be our president for the next 5 years with the collective. So all of us will rally behind that leadership because it's a product of the processes of the African National Congress. Conference kanje uzokhulisa ngo2017 besakhona kulokubonakala ungasikhona uqhekeko loma RT CR17 uzosilungisa kanjani leso simo ukusuka manje kuyaphambili. Lenkonfa ayinabo abantu abanjengalabo, lenkonfa inama members African National Congress, lenkonfa inama delegate ANC and ama delegate ANC abenethuba lokuengageana ukukhulumisana kwaze kwafika la khona athatha khona isigqibo sokuthi obani abalethi ANC. Sicela sizophuma kule nkonfa ANC ihlangene ibumbene. Sisazoqhubeka sisebenze ngoba umsebenzi usaqhubeka. Sawukhuluma indaba yemgomo nama policies ne direction of country ithathe. Esethemba ukuthi mase sivumelene ngaleyo mgomo i-leadership ekhethiwe namhlanje nesazokhethwa additional members of the ANC bazolandela imgomo esizovumelana ngayo njengenkonfa kaANC kulomhlangano esihlangane kuyo namhlanje. So iANC yodwa, there is ANC members here, there are no CR whatever, there are no RWTs, there are no whatever, there are members of the African National Congress in good standing who have been sent here by the branches of the ANC to represent their views but also to engage each other until we come up with a clear policy direction as the ANC with the leadership that would implement that policy direction. uJombe Sibuye bekade ebonakala ephusha kakhulu umkhankaso wakhe umnumzane uRamaphosa eKZN usiphathajabule ngale mphumela kodwa kubona ukuwina kaRamaphosa
ukuwina kwe-ANC ngakho kuzomela iphele ekade iqhubeka le yembono yahlukene. Ekhaya sinomnumzane uJomo Sibiya oyilungu lesishamthetho KwaZulu-Natal. Sokhumbula ukuthi uSibiya ungomunye wabantu amalungu e-ANC eKZN abekade ehola umkhankaso wokuthi bona umbono wabo bahambisana nokuthi umnumzane U-Ramaphosa abuye ihlandla lesibili. Sozwa ukuthi kule mphumela eyenzeke namhlanje Mr Sibiya nizizwa ninjani ngimsebenzi bekade niyiqhuba eKZN? Siyabonga kakhulu ngokuthola ithuba njengombutho kaANC imphumela namhlanje ngiyafisa ukusho ukuthi umphumelo wentando yeningi. Intando yeningi kumiyenzekile sonke kufanele ukuthi sijabulele sithi ANC bekwenza umsebenzi and umholi ukhethiwe. Kuyasijabulisa kakhulu ukuthi uPresident Ramaphosa ubuyile and wona mbone besinawo futhi sivumela eminye imbono ukuthi ibe khona. Kodwa wethu umbono bekuthi uPresident Ramaphosa abuye. Sijabule kakhulu kodwa ukujabula kwethu futhi sifuna ukuthi kungabi ukujabula okuchukuluza abanye abantu ngoba uPresident wethu sonke. Sina uPresident njengamanje uPresident okufanele amukele wonke umuntu. Siphume kulesimo esiphuma kusona la ngo2017 owaba noPresident owakhethwa kwanabantu abangafuni ukumamukela kwazi kwayophela i-term of office kwayinamhlanje bebengakamamukeli. Umongameli umese ekhethiwe noma ubuholi umase bekhethiwe wonke umuntu kufanele abamukele ubuholi ukuthi sekunobuholi njengamanje and sijabula ukuthi uRamaphosa uzokwazi ukuthi sisebenze siqhubeke. Into enkulu njengamanje ukuthi ANC siyibumbanise. ANC ihlangane, ANC sebenzele umphakathi wase-South Africa. Sisebenzele umphakathi ukuthi uthuthuke uye phambili. Sibeya imvamisa ngizokhuluma kakhulu ngeKZN okula esidabuka khona. Imvamisa ku-ANC lapha eKZN mangabe kukhona ukuphambana ngembono mangabe kubhekwa kuma conference. Leyo nto eyayibonakala ingapheli. Nizokwenza njani ke ukubumbana njengoba ade nihlukene ngembono ngabantu ade nibaphakamisa? Ngiyavumelana nawe ukuthi uma siyisifundazwe ukuhlukana ngombono akusilekeleli kakhulu kodwa ke kukhona ukuthi siyinhlangano yentando yeningi la umuntu nomuntu evumelekile thabe nombono wakhe futhi akwazi ukuzikhethela ubuholi abufunayo yena. Kodwa njengamanje uma ubheka njengekwaZulu-Natal asikwazanga ukuthola umuntu ukuthi simfake ebuholini bama officials eANC. Kuma officials awu7 asikwazanga ukuthola ngisho eyodwa. Comrade uZweli akangenanga wawina uPresident Ramaphosa wangangena uComrade uMdumseni naye besikade simsupport. iKZN ayikho kuma officials. Isitshela ukuthi ngo2017 akuzange kwenzeke manje ngo2022 akwenzeki 10 years akekho kuma officials ewakaZulu-Natal. Ithi thina njengakwaZulu-Natal ake siyibheke siyinuka amakhwapha. Inkinga inathi ngoba akusikwazi ukugxeka abantu abangaphandle. Kufanele kube nendlela esenza ngayo izinto kahle. Sikwazi ukuhlala phansi sixoxe izinto sibonisane ukuthi uma siya kanje kuzolekelela kanjani. Njengamanje siyifundaze siluzile. Not uma ngithi siluzile angisho ukuthi phela kuumgomo ukuthi kufanele nobe nomuntu wakaZulu-Natal but ngisho ukuthi besifisa ukuthi sibe nayo umuntu wakaZulu-Natal but sijabulela ubuholi obukhona sihappy ngobuholi obukhethiwe siyazi ukuthi ubuholi busebenzele ANC but nathi kufanele sihlangane silungise izinkinga zethu zasekhaya. Sinayeke la uRonald Lamula naye obekade engenele umjaho wokuba nguDeputy President kodwa okubonakale kuba khona ushintsho noma yes khona ukusalele emuva kakhulu kube khona i-different ngokuvotela. Mr Lamula siyakubingelela. Yebo sabona. Kade ungenele umjaho wokuba uDeputy President but sikubonakala amavoto watholile emancane kakhulu. Mhlambe ngokwemphumela nje sicela ukuzokuphala kwakho. Yeah, obviously my elections you will either get the numbers or you don't and I did not. So we welcome the outcome for the leadership. Siyakwamukela and bonke laba electiwe sibabuyisenhlanhla. I believe that is a very good mixture of leadership that will be able to unite the NEC and the organization. Siyabonga baba. Ngiyabonga. Uyena ke uRonald Lamula othole nje amavoti angaphezudlwana nje ka300 njengoba naye igama lakhe belikade livela kumjaho wokuba uDeputy President. Sinenonceba la. Nonceba usophikweni olophiko lwentsha leANC. Olubambile nonceba sifisa ukuzwa ukuphawula kwakho ngomunye wabantu abakuphiko lentsha ukuzwelonke olubambile and ngomunye futhi obekade ebonakala ephusha ukuthi umnumzane uRamaphosa nifuna abuye i-second term okubonakala wena ucula iculo elihlukile ekuthiwa navumelana ngalo ni-ANC Youth League ukuzwelonke. I think into ebalekile ngoku kubana
iziphumo ze-elections ziphumile, i-delegates ebezilapha zivotile, and wonke umuntu and onke amalungu ANC zonke i-delegates ezilapha we must rally behind leadership ekhethiweyo. Kwi-ANC we always say into yobana i-ANC is the most democratic organization. Loo nto ithetha into yobana wonke umuntu unelungelo lokukhethwa and unelungelo loparticipate okhethweni. Siyenzile konke loo nto, iziphumo ziphumile, and from where we are seated thina sengabantu abatsha sithi abo eyona nto winileyo apha i-ANC akho Ramaphosa winileyo, akho Sibani winileyo, i-ANC winileyo, and leadership ekhoyo we are going to rally behind it. Siyakhuluma nonikhulumelayo kulolu pheko leno lesibambile njengamanje usizophila Mkhize waveza ukuthi kumele uthathele inyathelo ezinqala ngoba wena uphume eceleni ekubeni kade i-Youth League yayithi ihamba nodokotela uZweli Mkhize. Ayikho yonke lonto. As I'm saying into yobana wonke umuntu abana ndibalisela iprocess eyenzekayo embuthweni. I-meeting yahlala, which is a BGM, ne? Xa ihlala i-BGM nominate iphume ne-outcomes yalo nomination. Tina as the Youth League siye ku-meeting ephume ku-outcomes yalo nomination. I-process ezayo emva koko, i-process apho i-delegates lobby each other and are lobbied, which is why you would have seen apho oko silapha sonke wonke umuntu ebelobishela lo muntu ebefuna bana makaphathe. And as a result, even that in itself into in the ANC eyenzekayo, which is why it's called open lobbying. ANC members are allowed to lobby and to lobby abanye abantu, which is what we were doing. Na bendisenza lonto yena, she was doing that, and all other delegates, all 4,000 delegates bezilapha bebesenza lonto. Into ebalekile ngoku into bana wonke umuntu olilungu le-ANC to rally behind the leadership ekhethiweyo ekhokelwa nguPresident Ramaphosa. Ingqungquthela iyaqhubeka njengoba kulindeleke ukuthi igoqo osukwini lakusasa kuzokhumuleka nokuthi umnumzana uMdumiseni Ntuli obengowase KZN naye ubekade ngenele umjaho kuba unobhala kodwa wakhala ngaphansi ehlulwa uyena umnumzane uMbalula. Imbiko evelayo ithi uNtuli angase bomkhulumeli walo leli qembu kuzwelonke. Isifundazwe KwaZulu-Natal kubuholi phezulu nakulonyaka sikwazanga ukuthola umuntu ozoba kubona lobu buholi. Kodwa Sibisi ngisenazireke Goli. Umnyango wezokuhlunyiswa kwezimilo kuzwelonke usuqinisekisile isigameko sokudlula emhlabeni kwePhoyisa ebelisolwa ngokubulala abesifazana amabili ebekade kelithandana nabo. Ukhulumela kulo mnyango singabakho Nxumalo uthi ngokuthola kwabo umlungisi Sikhakhane uthole sezilengisile lapha begcine khona ejele laseWestville eThekwini KwaZulu-Natal nobe kuyigumbi lakhe yedwa bekade egcine kulona ngomgqibelo. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo esifundazweni KwaZulu-Natal usuqinisekise isigameko sokudlula emhlabeni kwePhoyisa ebelisebenzela isiteshi samaphoyisa eHillcrest umlungisi Sikhakhane oke wabasematheni kwabe indaba ngemuva ke kokubulala abesifazane abasebancane nabebesolwa ke ngokuba sebudlelwaneni nabo. Ukuzwa ke kabanzi ngalolu daba sikhulumisana ke naye ke ubaba kaEnc., ongomunye ke wabo abesifazane abayeke badlula emhlabeni kulesi sigameko. Mhlawumbe baba sicela usibeke esithombeni ukuthi icala njengoba belivele liqhubeka behamba kanjani. Ngibingelela kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe at the moment ekade kuyikona i-postponement yokugcina kade imithi uzobuya ngomhla ka-19 January eze khona la enkantolo esezokwenza i-application yokuthi abe ngaphandle kebhele emva kokuthi kokudlula wayengenayo umeli osafike seqhamuka nomeli omusha. So besalindele ukubona ukuthi icala lizoyapi ngokudevelopa kwalo nanokuthi mhlawumbe umeli masemfakele leyo application inkantolo yona izophendula ithini. So masasivuka ngendaba zokuthi umfana usevele wakhetha ukuthi ayiqede impilo yakhe noma afe ngalendlela ayibulele ngayo. Kuthina angeke futhi nginanaze noma mhlawumbe ngibe namahloni ngako. Kuthina kube into enhle futhi kusijabulisa kakhulu ukuthi ubonile naye ukuthi mhlawumbe vele kwayona into yokuthi aqhubeke aphile asisoba khona isizathu esithini. Lento nje imbi ngoba umhla ka-18 kade kuzoba ibirthday kaNdodakazi yena wayenza lento ebusuku ngomhla ka-17. So usirobhile nje kakhulu kodwa kusenike sekufike la kukhona njengamanje sicabanga ukuthi lokhu kuyaconfirma ukuthi impela ulenzile icala ngokuthi uyibulele kusho ukuthi uyalivuma icala. Osekuseleke manje ukuthi sithole le note abathe isalile ekuthiwa ilokhuzana suicide note ekuyona zobe sisicacisela ukuthi kahle yini ayibhale kuyona mhlawumbe nakhona khona ama confessions awenzayo, but at the moment we haven't come to that. So
silindele lokho nje kwamanje, but as a family si relieved, sikhulekile, siyathokoza ukuthi akasekho emhlabeni ngoba yize ngeke lokhu ngeke sambuyisa indodakazi, kodwa kwazi nje ekutheni akasekho la emhlabeni ngoba ngisho noma kade ezoboshwa mhlawumbe lemlahle lelo cala bezohlala lo 4-5 years ngisho noma 10 years mhlawumbe sithi 15, kodwa egcineni bezoba umuntu okukhulekile ophumile ngaphandle ejele aphile njengamna nawe, kodwa undodakazi akake aphinda bekhona emhlabeni. So kuthina kuyasijulisa futhi kahle kuyasijabulisa kuyasithokozisa ukuthi akasekho emhlabeni, nalento ukuthi kade seloko siqiqana nenkantolo sizothanda ukuthi yehle ngoba sesiyazi ukuthi vele icala seliphethuliwe. So egcineni khona intokozo khona nokukhuleka nje ukuthi the process has been finalized. Uye ke mbukeli loyo ke ubaba ke waso ke esinye sesulu zalo ke lesi sigameko sokubulawa kwabo ke abesifazane ababulawa ke khona lapha endaweni yase Hillcrest. Mbukeli uzokhumbula ke ukuthi bona ke laba besifazane ababili bebesobe ke ngakho ke ukuba sekudlelwaneni nalo ke leli phoyisa ebelisebenzela ke isiteshi samaphoyisa eHillcrest. Yena ke umsolwa ubeke wavela ke phambi kwayo lenkantolo lapho ke ikhawu embili abefaka ke khona isicelo sebhayili nalapho ke eke wavela khona esilaxaza, kepha ke bekulindele ke ukuba aphinde ke abuyele khona ukuzofaka ke esinye isicelo ke sayo ibhayili. Kanti ke bona ke abakhulumela umnyango wezokuhlumeleliswa kwemilo bashilo ke ukuthi utholakale egumbini lakhe lapho ke ebehlala yedwa edlulile emhlabeni ngakho ke ukuyibulala. Su Correctional Services ngaqinisekisa ukuthi umnumzane Mlungisi Sikhakhane utholakale kwiseli yakhe ezilengisile. Lokhu ke kwenzeke ngomhla ka-17 kuDisemba 2022. Utheke mayixolwa ngodokotela wathola ukuthi ke akasekho emhlabeni. Sibeke sesibikela ku-SAPS. Kanti ke mbukeli lesi sigameko senzeke nje khona esikhathini lapho isifundazwe KwaZulu-Natal sibhekene naso isihlava sokubulawa kwabesifazane ngenxa ke yokuhlukumezeka ngokobulili. Indabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sithi ishelele itolo mbukelo sophinde sibuye futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina bendloveni amandla siphinde sinamukele nisabukele zona indaba zethu ze-1KZNTV. Nazi indaba kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. U-Ramaphosa Ukhuze Ibuya kwesobumengameli. Lizilengisile Iphoyisa belisola ngokubulala. Kanti indida ngabamuke nolwandle eThekwini. Isakhungathekile imndeni yabamuke nolwandle laseThekwini North Beach KwaZulu-Natal ngempela sonto ngesikhathi kuhlaseleke igagasi eligubuzela abantu ababalelwa ekhulwini kwaphethe ukuthi kudlule emhlabeni abantu abane. Ilungu lomndeni womunye osathungathwa lithi ke babalelwa kwi-15 kabantu abangakatholakali kuze kube manje, kanti ke bakhathazekile ngokuthi yize kwenzeke lesi sigameko lolu lwandle lisaqhubeka nokusetshenziswa ngokujwayelekile, kanti futhi kalukho nosiza balitholayo ukuthungatha abathandiweyo babo. Iyo le ndawo mbukeli lapho ke okubonakala isigameko esinyantisa igazi eBhishi laseThekwini ngempela sonto lapho ke kuminze abantu ababalelwa ngaphezulu kwa100 ngemuva ke kokuthathwa igagasi ebelinamandla. Njengamanje sinawo ke umndeni womunye ke wabasalahlekile noma ke abangakatholakali kusukela ke kwenzeke sona lesi sigameko ukusichazela kabanzi ngokwenzekile. Butwami mhlawumbe sicele usiconfirmele igama nesibongo nanokuthi mhlawumbe uhlobene kanjani nalo olahlekile bese usibeke isithombeni ukuthi ngokuzwa kwenu kwenzakaleni ukulidela kulesigameko esenzekile. Ngiyabingelela, igama lami ngumzwandile Khomalo. Ubhuti esilahlekele uyena uInnocent phila ngenkosi Sibiya bekade sila sivakashile kahle beso celebrate usuku lomfana kade enza i21st ngokujabula kwezingane bezikade zizobhukuda la eThekwini ngoba bese kade kuzijabulela. Ababonile bengingekho esigamekeni kepha ababonile bathi kuye kwaba khona if elikhulu elilaqhamuka phambi kwabo laselibamboza bonke labathatha bamuka. Umuntu esisingakamtholi njengamanje uyena undodana. Ngiyabona ukuthi nikhona la njengamanje nisaqhubeka nalo uphenyo lokuthungatha mhlambe kuhamba kanjani? Selokwenzekile ngawo umgqibelo kusukela ngomgqibelo ngiyehla ngenyuka cause ngile nasesibhedlela la kade kukhona abanye kwakhona engibabhekayo nontombazane omunye ebekade sihamba naye
owashonela khona la esigamekweni ngiye ngakwazi ukuthi ngimhlonze ngimthola ukuthi uyena kwamele ukuthi ngihambise nereport emndenini ifamily kumanje yantombazana ushonile ibhizi mayelana nalo lonke uhlelo lomngcwabo kepha thina kolethu uhlangothi kusukela ngomgqibelo kuze kube namhlanje besingakalitholi usizo and masibuza kuzona zonke izindawo esibhedlela emaphoyiseni akukho kubambekayo esikutholayo njengamanje kulona lonke uhambo lwami akulukho usizo labajuzi engengalithola noma engengalibona so kuyinto enginikezela inkinga ukuthi makuduka abantu kwenziwa kanjani ukuze bakwazi ukuthi batholakale ngoba kubona bonke abantu engikhuluma nabo balindela ulwandle kuba ilona luzikhiphela abantu abekho abantu okuyibona abadeploywa olwandle ukuzobheka imizimba yabantu njengoba uyizwela ke mbukeli wona ke umndeni wabanye ke abamukile khona la olwandle ngempela sonto ngesikhathi ke kuhlasela ke lona igagasi elithela thatha ke abantu abangaphezulu kuka hundreds njengoba ke besho ukuthi zona ke inhlaka ezilekelela ukuthungatha ayibalekeleli nanokuthi ke futhi abantu ke kusaqhubeka nje njengenjwayelo ayikho into ethi mhlawumbe abantu bathukile noma ke isigameko lesi esenzekile sibafaka ingcindezi uzokhumbula ke mbukeli ukuthi ke ubona ke ulwandle lwakhona eThekwini luke ke lwaba nazo ke inkinga njengoba bekunempikiswano yokuthi ke ngabe luvulwe yini ngenxa ke yesimo sawo ke amanzi ngenxa ke yokuchitheka kwendle echithekela khona ke olwandle yena ke okhulumela undunankulu wesifundazwe uLenox Mabaso uke ke washo ke ukuthi undunankulu wesifundazwe ufisa ke kube nalo uphenyo malana ke naso lesigameko esenzekile kanti ke lona ke iTheku umbukeli liyasho ke ukuthi lesigameko esenzekile kalukho ke uphenyo abathi bazolenza njengoba ke lesi sigameko kuyinto ke eyenzeke ngokwemvelo eindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mfubu ngiseThekwini. Imeya kamasipala umhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uchaze ngebanga sebelahambile njengoba ehlanganisa unyaka ehola ke lomkhandlu ekhuluma ke holo lasengwelezana uNgwezi uveza ukuthi kuningi asebekwenzele kulesi sikhathi ezingangonyaka okuhlanganisa ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi kanye ke nogesi. Emva kwesikhathi esingangonyaka ngene upholo obusha kumasipala umhlathuze nosuholwa yiqembu leIFP imeya yawo uXolani Ngwezi ichazela umphakathi kabanzi ngohambo asebelihambile ukuzama ukuletha isidingo zomphakathi kakhulukazi amanzi kanye nogesi. uNgwezi uthi ukuqoka kwabo umphakathi kukhombisa kona ukuthi ubusukhathele upholo bangaphambilini obekungosizi ngalutho. We're not catered for. Babekubona ukuthi idingo zabo bona ungazathi ababekwa phambili kodwa kunabantu abayibeka bona phambili. They felt left out and alone to fend on their own. They were desperate for change and for the new leadership with a plan and a vision. We are grateful that they trusted us to lead them and to be their servants of service delivery. Lomkhandlu uveza ukuthi kulesikhathi esingangonyaka ungenile njengobuholo obusha kuningi osokwenzile nanguba bengakuphothuli wonke umsebenzi kwezinye izindawo. Has been the issue of water and electricity udaba lwamanzi nogesi. Sekuningi esesikwenzile umphathi wohlelo ukuzama ukuxazulula izinselelo ezivimbezela inqubekela phambili emphakathini wethu. Kuningi esesikwenzile ukuxazulula indaba yamanzi nogesi. Phakathi kokunye lapho esingabala lapha endaweni yaseNtambanana kuwa 31 nowa 32 sine project ekhona njengamanje esiyisele nje kancane ukuthi iphele bese kuqala kusabalalisa amanzi khona. Kanti imeya iphinde yachaza kabanzi ngodaba oluthinta idamu iCuphu nohlelo lwakhona kanjalo nolwaseNtambanana oluzosiza kakhulu umphakathi ukuba uhlomule ngamanzi. I can assure abantu baseNtambanana ukuthi work is in progress. Odabeni ukuthi uappoint usonkontileka ozoqala ke asabalalisa amanzi ephuma kwibhalk noma kuleli pipe elikhulu nama reservoirs asengena emzini yabo. Leyo project siyafisa ukuthi isheshe iphele ukuze abantu bakulesi yasizwe samakhosi bakwazi ukuthi nabo ilungelo labo elishintshulelwe kumthetho sisekelo lokuba baphuza amanzi ahlanzekile likwazi ukuthi lifeziseke. Lapha yakwaDube sithuthukisa ingqalasizinda yethu eCuphu. Sispend imali engango 66 million ukuthuthukisa ingqalasizinda ukuze abantu base Ward 13
nabo bonke abantu abahamba njalo abaseyindawo okuningi zamanzi bakwazi ukuthi babe namanzi ngoba kuyihlazo nenhlamba ukuthi idamu lisewadedini ngaphansi kwenkosi uDube kodwa bese kube khona abantu ngaphansi kwesizwe senkosi abangenawo amanzi kodwa idamu bakhelene nalo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eNgwelezane. Ake siphinde sithi shelele idolo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukelene nebendloveni amandla nisabukele zona izindaba ze1KZNTV. Nazo kwezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. U-Ramaphosa Ukhuze Ibuya kwesobumengameli. Lizilengisile Iphoyisa belusola ngokubulala. Kanti indida ngabamuke nolwandle eThekwini. Ake sibheke enkosini ezomnotho. Iranda kuleli bizo 17 rand 66 cents kuyidola laseMelika bengu 21 rand 52 cents kupondo waseBrithani libengu 18 rand 79 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,792 6 cents ounce kuthi intengo kwalo ngahluziwe yona bengu $79 4 cents umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. I-Argentina bengompetha bendebe yomhlaba kanyaka u-2022 ngemuva kokubhaxabula iFrance ngamagoli 4-2 sekukhahlelwa kwamaphenalty emdlalweni wamanqama lomqhudelwano obuseLusail Stadium ngesonto ntambama. Umdlalo ubuphele ezibambene ngamagoli kamathathu ngapha emzuzwini eli120 kanti iFrance ke yahamba phambili ngamagoli 2-0 kwaze kwaba kushintsha izinto ngemuva nje komzuzu ka-28 kube ngamagoli kakapteni Lionel Messi ngomzuzu wa-23 wekhulu elilodwa nesishiyagalombili noDi Maria ngomzuzu wa-36 aqiniseka ukuthi izwe laseNingizimu yeMelika alizitholi lilandela emuva kulo mdlalo. Lokho kusho lukhulu-ke kuMessi obenqoba indebe yomhlaba okokuqala nqa nokuqinisekisile ukuthi kangeke aze awagaxe ethala amakhokho akhe okwamanje. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Inaba kaqambe lenkomo zilahlekile zodliwa umdlebe wasoShangane ziyaguqa bese iphaka namuhla sihlangabezeka kanjani ngokuzayo.